Yewu ingane zakwethu impela sibona laphana-ke umlandeli wegcokama elisha njengoba-ke esedlulise-ke umyalezo ophuthumayo oqonde kulona-ke igcokama elisha njengoba-ke eze wakhuluma-ke wasika-ke iphethini ebala-ke nayo-ke ingulube webafowethu laphona-ke ebhekise komunye umculo okhona lapha-ke endimeni yomculo kamaskandi. Bafowethu impela phambi basikhuluma kakhulu-ke ake sinishiyele-ke wona-ke lo msindo womlandeli wegcokama elisha nayo-ke inkulumo-ke Eyibhekise kulona-ke igcokama elisha mathupha akinizwele shh. Hey bafowethu, angithule ngoba ngithule kahle kahle. Bengikade ke lapha ngibhizi ngisayitshisa lenkulumo kaMthandeni ekhuluma ukuthi abalandeli bakhe abahlukane nokuhamba beyolanda udaka legoqweni bebuye bezongcolisa la. Mthandeni mfo kwaManqele ngizwile inkulumo yakho mfowethu ngayetshisa ngayiphinda phinda kaningi Lapha nalapha enkulumeni yakho mfowethu ngizophuma kancane eceleni. Ukhumbule Mthandeni ukuthi uMaskandi wena ubuvela usukhona kuMaskandi, uMaskandi uthathwa waphendulwa wenziwa ngazathi manje uMaskandi umgangela, wenziwa ngazathi manje uMaskandi umkhehlo, wenziwa ngathi uMaskandi manje indawo yomvalelo manje kuMaskandi kuthiwa nje hayi ngazathi kuMaskandi ke manje ke sekusemfundweni. Yabo. Kanti la kumaskanda kusindawo yesigedle le. Wena mthane wawukhona. Abantu mfethu balimale engqondweni kangangokuthi abantu baze bacabanga ukuthi umaskandi mfethu ugida. Balinyazwa abantu engqondweni. Yithina mfowethu esi e, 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 esibambe iqhaza ekuthenini silule imiqondo yabantu baphinde abantu babuyele kuma senses wabo. Yabo. Abantu manje sebeyazi umaskandi umculo, umaskandi akusisa isigekle. Yabo. Yikho manje umuntu efika la umaskandi efika ashaya ihit kuthiwa hayi umsangano lengoma izinsizwa zingayivumisa kanjani lengoma because abantu bazi ukuthi umaskandi uvumisa ingoma. Umaskandi bafowethu umculo la kuyaculwa. Mawufuna wena izingoma zomvumo hamba uyolalela osaliwa ulalele osigwebo sentambo yiwo amagosi esinawo la manje uma uthi mthandeni labantu laba sibayeke siphume kubo bazophinda babuye nalolu daka futhi balilethe kithi bese kuba nzima ukuthi siphinde siyikline futhi uyabo ngoba udaka mfowethu laba khona wena ingoma wena lokwafela emculweni unengoma but bakwazi ukuthi ukuthatha udaka babixe kumaskandi babixe labantu benze yonke inonsense lena abayenza kangangokuthi abantu baze bacabanga ukuthi umthandeni akushuthi ayikho into ayicula umthandeni umthandeni waye kuthiwa uyimbangi nengulube ngumthandeni ayikho into ayicula kanti ingulube ayikazi yaba nengoma umuntu wayenengoma wuwe but ingulube yathumela amahotshi nama-piglet ukuthi aphume ayotshela abantu ukuthi uyiqhawe lasebenzisa neziteshi ezinkulu ngaleso sikhathi e, e, ezayikade isavelele kwathiwa nezintatheli nakho konke okwakukade kukhona kwathiwa umthaneni uyabheda umthaneni uyayitshela ayikho into yakhe akwazi ukucula yabo abantu bayikholwa leyo nto kube umsebenzi wethu ukuthi sikhiphe leyo nto leyo engqondweni zabantu and akubanga lula ukuthi abantu ba understand ukuthi no man umculo akuyona indawo yokugida. Mawufuna ukugida uyahamba uye engomeni, uhambe uye esigekleni le uyogeqeza khona usho ke lento ukuthi yini umuntu, ya yini umuntu yabo lezo geqeza uhambe uyogeqeza le. La kuyaculwa la emculweni. Yabo so angeke sizivumele ingulube iqale phansi zininde udaka. Yabo wena hlala le phezulu uenjoy victory. Thina la kuma ground, la ku ground force asizukurelaxa la. Inkulumo yakho ngiyayazi ukuthi isukephi futhi ngiyawuqonda nomsuka wayo futhi ngiyaqonda noma uyibeka ukuthi uyibeka ngayiphi indlela kodwa thina njengabalandi bakho beqiniso unganaki izinkulumo ezikhulunywa ngabanye abantu umuntu omazi kahle nawe ukuthi akaze aba umlandeli wakho umuntu omazi kahle ukuthi akaze aba umlandeli wakho uma efuna ukutrenda TikTok uvela asukeleke agadle ngapha agadle ngapha bese acashe ngegama la umuntu omaziyo ukuthi akaze abe umlandeli wakho uyabo. Lezi zinto bekumele uvele nje uyi-address zibe straight ukuthi wena usumlandeli wami hlukana ukuthi uma ufuna uma usubhorekile bese usiyasuka ukhuluma ukuthi ukuthi bese ufaka negama lami lapha ey'nkulumeni zakho yabo. So thina mthandeni ingulube sohlezi sime ngaphandle kwa angeke singene egoqweni asisangeni kodwa sizoma la ngaphandle kwegoqo ingulube ephumayo seyishaya. Umaskanda usekuphinda ungcole manje. Njengamanje sine hit song sinegusha. Iyayihambela lena ayiphoqwa muntu. Uyabo? Zofika ingulube zidedele nazo manje ngosuku lodedela ngalo bese kuthiwa ke manje Eh ayilutho leya ngoma ngoba manje asikhona ukuyigidela. Kanti masikandi kanti kuyagidwa la, akugidwa la. La kuyaculwa la. Umuntu ofuna ukugida le emvalelweni. Akugidwa la. So mthandeni ingulube sizohlezi siyibhoka. Ezinye siyikline siyithathe sizilethe emdletsheni. Esishayeke kahle siyifaka ihorse pipe siyayiklina sisusa lonke udaka siyayithatha siyifaka eshethe elimhlophe.